ingoma lapha bezenziwa yithi sobabili noDludla ya kodwa nje kakhulukazi ime bengenza ingoma kakhulu lapha bese kuthi uDludla ke ubengalenza iphuthu ukuthi ngabe nazi ingoma kanazi abe nazi ingoma umfowethu benokuthi afika lalela ukuthi sicula sithi bese lungisa lapha mhlawumbe ngathupha khona umbono hayi ukuthi ayisuse phansi ingoma lokwamehlula kushona kwihlanganana kaze abe nayo manje kwenze lo mlingo manje hawu hayi sesobona phela manje sangithi sesihlukene manje simele manje sesobona phela ukuthi ayikhaleke ingoma sizwe phela ingoma ayikhala phela siyabona ke nahlukana manje ziningi uma nyathi ke ngangeke ngihlukane naye ngoba ngiyamazi wasifica sisodakeni ongakanani ekugcineni uThema sekufuna kahambe kwase kuba ukuthi umuntu nje ungathi walandwa nje angazi noma esikhotheni noma kuphi acabanga mina ukuthi lo muntu usifice sinjani lo muntu lo yabona senikuphi ngaleso sikhathi baze washe emahlweni bathi ushayela isipikili phezu kwesinye akasasibone esinye sasingenephi amagama asho angena kuye lawo magama elwela thina ukuthi sibuyele esimeni gcineni kosuku indlela abongwa ngayo le imali zakhe akayikhipha sayibuyisa asikaze ibuyele kodwa udla imali ubani ongeka idla imali mangabe eyibona mangabe wayidlwa yidle kwakumfanele ayidle phela mina mayibona no baba uDludla eqembeni ufike nini baba uDludla eqembeni sakusungula naye kusuka phansi kusuka kuqinisela noSimone uDludla nginaye ke loyo lokhu nje saba ndawona uqala nje ihlanganani sisonke uqinisela noSimone sonke kuze kuzofika la lo saba sonke nje kuthiwa nje ubaba uDludla ufike nje akwazi ukukhuluma efike buyaphi wayekwayo waliphizwa nti uDludla kwaphela wakithi uDludla siphila naye sonke lapha hlala sonke futhi mina kahle kahle mangathiwa nje kukhulunywa kahle umuntu ekhala wabona ngoqinisela noSimone ukuthi ngiyakwazi ukucula ngempela noma sengiyimela ngiyakwazi ukuyimela ngedwa kwayila iqala khonta sondele kimi kuze kuvele lo shwini umuntu ekhala wayengekeza ukuba usiqiniseka ambonanga ukuba kambonanga waphela yathi mangabe ingoma amayikhala emsakazweni izwakala kubantu ukuthiwa hey uye ngempela madoda uye ngempela waqala wasondela ke lapho ayisondeza yena imali hawu ubaba umuntu ekhaya uthi ukulanda ubaba Manyathi waseyena actor as a manager imoto yakhe bona ukuthi ingena ngapha senze into eziningi eqembini no hayi lento leyo nje ngifuna nokuthi ngize ngikhulume ngoba vela ngifuna nje ukukhuluma into angamanga into engamanga nje ayifuneki amanga ngiwakhuluma mina mangabe sesikhuluma eqiniso umuntu ekhala uqala ukuthi thatha ngemoto yakhe ngoba ebona imoto zika Juma wakubo khona umfana wakubo ohlala iNational lahlala khona ihostel othi iNational sasebenzisa imoto zakhe mangabe siya emadrobheni noma siyaphi sasebenzisa zona uyabona wathi umuntu ekhala mangabe senemoto wayesebona ukuthi ngeke lapha ngiyalimala le mali fanele ngabe iza kimi le mali sagcina sisebenzisa imoto yakhe hayi ngokuthi ngoba wayexakekile wayexakwe yini lento lelo qembu likhipha yedwa ukuba ukheleni okucacayo phela ukuthi kwase kukhona ukubolayo lapha efridge mase kukhona ukubolayo efridge sekuyacaca ukuthi hayikhona kahle kahle sasiqala ukungaboni ngasolinye naye yabona sasiqala ukungaboni ngasolinye ngaleso sikhathi ngaphuma lapho ngenza ukhelini akangaba bikho yena ngabuya ngenza intombi kaShwi akangaba bikho yena umbuzo sibuze wena ukuthi kwakungane ngabibikho ngoba yonke into wafuna senze ndawona imina Frank ngobuze yini engeke yini ubuze wena ungabuzi mina ubuze wena ukuthi kwakuyini imbangela imina wethu hawu baba uShwi kwakukhona wayesesemuva phela omnye sephambili manje kukhona ubonayo ukuthi sekufuna kaje waphethe athi ngizobuya nawo wathi ya sure mfethu akunankinga waqhuma tema ibuye ayifike khona inyama kumpela kuyaxabana khona ke inyama wabona ukuthi iyaxabana ke inyama manje ngathi mina sufikile mfethu asingene endlini sibambe meeting sangena sabambe meeting sibathatha akekho uManyathi yabona yena bamuntu ekhaya baba uDludla yebo su 3 ngaleso sikhathi ngathi mina letha amaphepha ke phela mfethu into ayishoyo ukuthi bayidlila imali la sibone nawe khona sokwazi ukuthi masimbiza lo mfana sithi hoza la Manyathi udla imali yethu wena athi methu yaphika bese sithi mawuphika yini ke le naka ama-proof asho ukuthi wena udla imali ethile endaweni eso wadla imali ethile endaweni eso wadla imali ethile endaweni eso
manje ngiyawafuna ama-proof manje akathe uzofika nawe wathi hey man Kelly nayikho indaba ukuthi lokhu kufuneka ama-proof umuntu uma kufuneka ahambe umuntu ufuna ahambe wathi lapho engafike ngashintsha khona ngathi ke luthoba ngizokuvuma washo ukuthi lo muntu wena manje uyamxosha nje kodwa awunalo iqiniso lokuthi lento yenzile njalo mina angisho nama akaze sixabane naye yebo into engingayifuni yokuthi axosha abantu yena nje yedwa uyashe lokule qembu akekho umuntu akambonisa akaboniswa yena uyena oshoyo kodwa ne group kodwa manje si group sonke uyabona yebo uma ngizama ukuyilungisa lento ngithi mina kuzilunge lento yazi mfethu ngoba uthi wena neshow mina nginayo ishow ukuthi lo mfana wakho ohamba naye uyone show ngempela ukuthi abantu bayidlile imali woza nama proof mase ngifuna ama proof wathi hey man mfethu umuntu mase kufuneka ahambe umuntu akahambe man uyabona lo muntu lo udludla wamkhompela emahlweni wathi wena ungaphindi sane show yayizoba seThekwini sasinama show 3 cishe sazoba nama show 3 yayizoba eseThekwini awuthupe lawo ma show lawo kusathi masiqeda ukubamba imeeting wathi ngeke saya emsebenzini uma ngabe ezofonelwa udludla yena umuntu ade fonela sonke sifonele sonke